ngisho sehlangabezana nasiphi isimo uthi hayi yizwi likaJesu langibambayo noma sehlangana nani uyazi ukuthi ngakhetha lo Jesu ngaphandle kwezinto uyazi ukuthi angilandelanga lutho ukuze ngifike la kodwa izwi lilodwa lingahlanganiswe nalutho yilona elangibambayo izwi lingahlanganiswe nalutho kungafakwanga lutho kungaxutshwanga lutho kungekho manzi kungekho mpepho yilona elangibambayo nakulesi simo angizidingi lezo zinto ngoba babusisiwe abakholwa bengabonanga usho njalo Jesu yileyo ndlela okumele umzalwane ahambe ngayo yileyo ndlela ukuthi njengoba ngingabonanga lutho nje noma sengihlangabezana nani umndeni ungibuza uthi kodwa wawuboneni ngothi wona babusisiwe abakholwa bengabonanga ngoba uJesu usho njalo utshela le ndoda ebekade ihamba naye utshela le ndoda abeyazi ukuthi nayo iwumfundi isi-understanda kangcono isiyayazi le ndaba kodwa manje itholakala ikhuluma izwi lobuntwana itholakala ikhuluma izwi lokuthi ungazuthi abingazani noJesu ithi yona ingakafaki isandla sayo enxebeni ingakaboni izandla zakhe ibona amanxeba esipilini ayisoze yakholwa babusisiwe abakholwa bengabonanga njengoba ukhona ungabonanga nje bengabazi abantu lo Jesu amen ungatshazwa emsebenzini angatshazwa omakhelwane angatshazwa abangane bebuza yonke imibuzo ngalo Jesu ngoba bengabazi babusisiwe abakholwa bengabonanga amen leya ndoda ngalena kutheke masibonile yasikholwa nomndeni wayo wonke ngoba ngisho seyifike ekhaya izinceku yafika yabuzisisa yasesha usinde ngasikhathi isini ithembe yabona belingekho kahle hayi ngiyabona lesikhombisa isikhathi uJesu asho ngaso kwayimaki izokholwa nomndeni wayo amen lo munye ngala akafuni ngoba kusekusondelwe kwakhe uthi isho izwi ngoba nami ngiphethe amabutho ngithi kwelinye hamba lihambe ngithi kwelinye woza lize amen sebenzisa i-experience yakhe umsebenzi sebenzisa ulwazi lwakhe atole lapha uyabona ukuthi izwi lingamandla sihlale ezweni bangcwele sihlale ezweni isikhohlwe yiyo yonke into ngisho sikhuleka sivuke ekseni noma izimo zinjani ibalulekile leyo ukuthi ulowe ushile emkhulekweni wakho uthe ezwini lakho uthe mtshele noxolo ukuthi wathi awuyovuma unyawo lwethu lushele ethi angeke azavume ngoba uyazi ukuthi uzela ubizwe izwi lakhe uzwe akukho ukubonile awubonanga lutho sitosana ngoba abantu bafuna ukubona masihamba nje endaweni enkazela ukhulume nami ngoba vele yabazi ukucula konje ufike lapho uziculele yabo iqhamuke mina sengiyintethiza
ukhuleke avele ngiphakame kanti siyazana. Amen. Kanti siyazana sisuka nalo sobani. Ungayibona into engagcwala la ngoba yini abantu bafuna ukubona. Abantu ukuze bakholwe bafuna ukubona. Abantu bakhonza abantu bakubo ngoba yini banomlando ukuthi bababona. Baze babongele bashiwo ngezibongo zabo wababona. Bayabaza. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Uze ungangabazi. Umndeni nesihlobo ezibuza kakhulu mase zixaxa wawuboneni yini owawuyibonile wawezwa bani ngekhaya yini lofika nayo sibani soneyinkinga kangaka